Eh, wo bashana, wo bashana. Yezwa kuthiwa la eMzansi wo bashana kunekasi wo bashana usheshe wafika unyuye khona wo bashana. Eh wo bashana babhizi bayabhiyoza wo bashana bashisa itilulu wo bashana ba celebrate ukufa meets Thabo Ndlovu ubashana aka Mani ubashana oh ubashana kuthiwa bekuyinkunzi malanga le ubashana yeshark loan ubashana umashonisa ubashana Oh ubashana kuthiwa abantu abaningi ubashana babaleka babaleka bathi galo ziphuka ubashana bashiya amakhaya abo ubashana Eh abantu abaningi ubashana bahlala emakhaya angenafinisha ubashana. Abanye badlelwa ngisho nama ID akaphindanga waba ne ID ubashana. Jaba kuyinkunzi malanga kamashonisa le ubashana ingena ngebhuze emjondolo ubashana ibhejile imehlobovu ubashana uchitheka igigi ubashana phula isikobho ufele khona lapho kungabe indaba zalutho ubashana uThabo mani Ndlovu ubashana uthe engazelele ubashana esendaweni yakhe ubashana uvumbukuyani iqembu ubashana leyinsizwa eyishaya amabhona clava ubashana Uthethi bhayibhayi wobashana ethi uyayicrossa wobashana kanti ngeshwa nangezibhadi wobashana zibhace ngobonda wobashana zimncikile zimbeka into encane wobashana zimhlela imbashalala wobashana sathi mayisuka lezi womshana zahosha womshana asamula insimbi yomlungu ubashana kwahayiza salukwazi sakamakhelwane ubashana sathi awu kodwa nkosi yami engabe kwenzakalani lapho kwamashonisa eh nami ngibeke into encane efuna imali yakhe kumina womshana khona kunjalo womshana yasho lonto ubashana yashinqa ibhobho yashindolontshi uthaba umashonisa ubashana uhlupho waselokishini bamphula ikhanda waphelela khona lapho ubashana Hey ubashana akukho ukubambisana eMzansi ubashana isazosho lonto ubashana hey lo Jou Plerm Toekas.